we unomtato mama lalela ngithi sineyintombi zonke lapha sineyinsizo futhi zonke yikho sithe kuphela sicela intombi zangempela nezinsizwa zangempela ufuna mawuvuma ngisho ngabe kuthi ungaphesheya uvuma kodwa ngikuzi awusiwa madoda ngibhekene nengwe nengonyama sangena la ngaphuma la angena la ngaphuma la hithi ngangena la ngaphuma la angena la ngaphuma la lumshayela lumshayelane lumshayela kutheke nje kusemnandi nje kungonakele lutho sonke sitshela ukuthi phela singamajongo siyintombi nezinsizwa ngavele ngasukela intombi izwe lonke libuka ngenza into engakaze yenziwe umuntu emhlabeni ngane sibinde sedlula ngisho nesamakhosi abakhona ngaphambilini ngasukela umuntu izwe libuka asibingelele abasibukayo kuma pages ethu onke ka social media TikTok Facebook, Instagram, YouTube, Mavundla Media Experience ubingelela nomhlaba wonke jikelele ngoba lento ngayiqala umhlaba wonke ubuka ngenxa yokuthi ngangingazenyezi ngento engangiyizwa ngalokho engangikubona ngasukela intombi lapha engiyibukayo ngibuka ubuhle bayo ngizonibingelela lethi khona bathi akabingelele ngobingelele egcineni ngoba manje angithaqondi lutho manje khona nanezitha la endlini ngasukela intombi ngiyibuka lapha ku social media iyala amantombazane ineyalo ezinhle zokusikhulisela kwamantombazanyana ethu okusekuncane okusakhulayo ingikhumbuza kwethu ingikhumbuza kitho yaye showe le enyathi ngubhoja umuntu amsengani kunze emnyama yazona ithole mfethe laba mshaya ikhanda bemnyeke emsileni kanti ingosi ngemva usawu sinkondlo sivunywe phansi savunywa phezulu athi mina yakwethu le ngizikhuluma ngikhumbuza umame nendlela ayeyala ngayo dadewethu ngase ngithi utshela amajongo emva athule utshela amajongo manje athule ngoba sesiqala lento sineyinhloso zalento esiqalayo siyacela nje ingane zethu kwalesi sikhashanyana ngathola nanokuthi isuka le enkandla ngakithi uhomeline funeka kuvele nalokho ukuthi uhomeline ukwenzela kuvele nabaqhamuka emva kwalokho ukuthi bawuhomeline nini funeka kuvele nalokho ngathi mina nkosazana cha bandla ngayibika kudaba lami abaningi bayalwazi ngayichazela inhloso enganginazo ngoba nasekhaya akusekho umuntu sesethembe yona yayinenkani ke iphuthe engalenzayo elokutshela abafowethu ukuthi noma kungathiwa le ngizoyiwisa le ngingakayi kuyona ngoba nganginokuzizwa kuyo ikhuluma ngathi mina mase ngeke ngaqhamuka sizozwana ngoba vele ngikhona ngaphakathi kuyona kuukuthi nje kuphela yona yazi futhi ayingazi nanokuthi asikaze sihlangana hayi ebese angeke ngisanda kakhulu nizosuke nifuna ukuqoma nonke hayi ushuthi ke hayi inkosazane ngiyibeke inhlelweni zakhona ngibika usizo lami nokuhlupheka kwasekhaya nenzuzo ke nje esiyoyithola ngokuthi mina nayo sibambisane kulobu budlelwane engibakhela abasekhaya yakholoza ke njengenjwayelo baningi ke abanewethu esiyababulala ngamapani la baningi bethi bayazama ukuthi nje kuvele kuthi nje enye vele ishayiseza ithi kanje yabo kwase qhamuka mina isimonyo sentombi esimamatheke amaqede yaphuma intombi esokweni athi uyekela bafanele abantu iziyo ngisivele siphingwe iqala noma yayigoloza kodwa yona ngokuthi ingidedele ngibika inkinga zami kuyo
yaphendula ngaze ngabona hayi sekuyinkani. Yaphendula ngaze ngabona idazi inkani nani noma ningayibheka nje nizoyibona uhlobo lwenkani vele. Ngase ngithi ke mina kodwa ke ngoba vele akuqonywa ngamagama kuqonywa ngenhliziyo sengiyitholile inhliziyo yayo. Ngayibona sesiqala ukukhuluma udaba lwemizi manje ngikhulumela umuzi wakithi kwaTotisane ngikhulumela umuzi wakithi kwaMavundla nayo sengicela ukukhuluma nabantu abadala manje oyise odadewabo abadala ngicela ukukhuluma noma wayo manje ngoba lento ingathi ithanda ukuyidida lengane ngathi lento inkulu kakhulu kunayo yona ngokuthi ithi hayi vele ngizofika nabo sisi injalo ke yathi ngizofika nabo sisi ngathi mina mntanami uyazizwa ukuthi uthini yathi ngizizwa kahle athi mina ke asakheke usuku kwakusekujanyana salwakha kusuku into esona ngayo ukuhlehlisa usuku izitha zangena lapho kuhleni usuku luhlehle ngoba ingane yayikhomba ukuthi thina singafika kwakusasa ayi kwasho ukuthi ke ithi osisi bayo ngenxa yamatasa ngeke bekwazi ukuphumelela ukuthi befike sase sakha ke usuku lomhla ka21 kuba mayifike ekhaya kwaTotisane izongitshela ukuthi ayingithandi sasihle kusuluko thina sizinyathi ngoba siyazi ukuthi mayisifika nodade wabisho ukuthini emveni kwalokho ke bengilonge itshela nje ukuthi hayi mntanami mina ngeke ngisakushela mina angikwazi ukushela umuntu esethe angiye kodade wabo mina sengilinde obani namanje ngoba ngila mina iyodwa into esengiyilindile ngizokuzwa kodade wabo ukuthi uthini lo ngoba ngakhuluma nengane kubona wonke umuntu engifisa ke ukusho la ukuthi sithe sisalindile khona la einkundleni zokuxhumana kuqhamuka nje hey kuqhamuka omunye nje umbhemu ngiyamazi angifuni uqamba amanga ngenze sengathi mhlawumbe iskeshi lesakusona iskeshi lesi ngiyamazi lo mbhemu hawu futhi ngiyamhlonipha nje ngiyamazi nanamagalela akhe ebuholini uyakhuluma lapha ku social media uthi enganeni you must tell that boy ukuthi he must go to invoice to inbox ningixolela isingisa ngisazi cishe ngathi invoice uthi you must tell that boy he must go to inbox ngambamba kwasho ukuthi ngiyasazi isingisi kancane phela ngabamba nje igama elithi inbox ngathi mina kusho ukuthi yini edala ukuthi angiphuthumise kuphi ku inbox nanokuthi indlela wakhuluma ngayo yangenza ukuthi mayibo ubani kanti manje lo mbhemu lona ngasuka ngedwa one man ngabuza ukuthi kuphi kwaMtolo hayi bangiyalela ngaqonda khona ngafika ngathi Mtolo afike ngacela wengangibacela angifuni ukusho into eningi ngoba safike sakhulumisana njengabafana bafowethu sakhulumisana njengani mina noMtolo sicaciselana cha baba uMtolo bekungafuneke wenze ngalendlela naye wathi hayi Mavundla sakhuluma nje saqeda futhi savumelana saqeda noMtolo nami ngabona futhi kimi wavela njengomuntu obekungazi ukuthi iphutha la kunjani uyalibona hawu tukutuku nonke nani khona kungena ucingo ekuseni luqhamuka ekhweni lami ucingo luqhamuka ekhweni lutho ucingo Mavundla ubuyenzani kwaMtolo hayibo uMtolo nakhona ucingo lungena njani lele hayi ngidideke ngingazi ukuthi ubuyefunani kwaMtolo ubuyefunani kwaMtolo uyefunani kwaMtolo hayi bese ngithi mina idade angilinde kancane mama ungadina ngana kwethu ngoba ngiyeza ukuthi awuyena kodwa manje uyangixina uyangijaha ngathi mina sihlangana ebusuku sahlangana ebusuku ngo9 o'clock isikhathi sethu mina naye sokuhlangana ngicela nisazi leso isikhathi sami naye sokuhlangana ake uma esefika umbuzo wakhe oqala uthi kubo bonke abantu kanti ngiyaqala ukushelwa ngoMtolo
kubo bonke abantu ebebe ubusungabahlasela usungazi uhlasela uhulumeni emva kwezinto ezingaka uhulumeni asesenzele zona. Ngithi mina hayibo cha ngithi ukudideka kancane ngiyazi mina ukuthi uhulumeni usesenzele izinto kodwa ngixaka ukuthi pho yabo kwasho ngithi vele ngikwankwaze nami ngithi mina uhulumeni sesenzeleni hayi abaleke ukuthi uhulumeni wasilungisela ugesi ngasekhaya ngithi mina kwakuwumtolo wayesesigxotsheni lapho wakugibela umtolo kulo gesi ithi yona kwakuhulumeni kaMtolo kuyimanje thina ezikoleni siyadla siyabusa siphuza amasopo ngithi mina pho ungaka usho ukuthi isopo likaMtolo kusho ukuthi nje wena njengoba ungaka nje kusho ukuthi uthi kimi isopo likaMtolo uyisopo likaMtolo wena hayi shothi mangiyibuza nje imbuzo ngoba ikhuluma izinto nami angifuni ukuqamba manga nami esikoleni shame ayisazuza kakhulu ngokuthi sithola ukudla emveni kokuhamba singadlile angifuni kuyibalekela lonto angifuni ukuthi ngoba nakho ungazwene noMtolo bese kuba sengazi ukuthi ingane yayiqamba manga uma ithi emveni kokungena kahulumeni omnyama sazuza thina kunezinto eziningi ezazi ngenzeki kodwa ezenzeka kulo uhulumeni omnyama ngathi mina hayi mntanami lembuze ngathi mangubuza wona iyaxaka awubize yena uMtolo lowo ke manje afona uMtolo mina ngangithi uMtolo ingane uyayiyala nje njengoMtolo phela esimaziyo uma sengithi uMtolo ngiyambiza phela ngizomcheck ukuthi uMtolo senenzeni ke njengohulumeni hayi achaze ayinganeliseka futhi nami abaningi nje babona mase sikhuluma noMtolo abanye baze bathi mina noMtolo siyabangani kusho ukuthi lento sesifaka ipolitiki in because uMtolo wayesho into engivele nami nginjani ngiyayazi ukuthi asizwene ngokuthi ufuna ukudla la nami engifuna uyabona akusho kodwa ukuthi mayechaza lento ayichaza uMtolo unamanga ngoba nami ngiyayazi ngona kushuthi mina ukuthi siqhawulane noMtolo nakhona ngiyitshela ukuthi siqhawulana phela ngoba useyichazile lento kamuva uMtolo usethi ingane mayiza kuyofuneka ikhethe phakathi kwami nayo hawu sesikhethe phakathi kwami nawe manje futhi ngase ngithi awuthi ke ngimsebenzise ngoba uthi uhulumeni ngifuna ukubona ukuthi uhulumeni oyigcinayo nizethembiso ngathi ke Mtolo ngaleli yalanga lokuqonywa kwami ngoba ngiyaqonywa namhlanje angifuni ukukhohlisa ngiyaqonywa namhlanje ngiyaqonywa mina ngathi ke mina ngaleli yalanga lokuqonywa kwami kuyobe kugcwele insizwa kugcwele intombi ngifuna makuwukuthi uhulumeni Mtolo ungihlabele inkomo embili zokuthi nje kudla intombi kudla insizwa wangimangaza uMtolo wathi hayi ushentshweni awu ngathi okay emveni kwalokho kuningi kokunye ngiyochaza mhlawumbe ngesinye isikhathi kodwa ngijahe kule ndawana ke uMtolo ke namhlanje ufike nabangakubo kodwa engibabona ngibathanda ngibabona nje ngibabhekile ukuthi nabo bayangithanda hallo bonana hallo bo baby hawu bavuba suka madoda ngifuna nilahle ibhekile imbongo imbangi yami so ke namhlanje sisosukwini olukhulu ngingowesilisa okholelwa kakhulu ekwenzeni izinto ngendlela yesintu ngakhula kahle ngakhulela emakhaya ayenayo yonke into ongayicabanga ngaphandle kwemali sasicebe cishe ngayo yonke into ongayifuna emhlabeni sashoda kuphela ngemali yingakho kwabanye bethu okuthe noma sekufika imali sangakubona ukubaleka nokubiza kwayo ngoba sikhulele kubantu ebebeyiphethe yonke ingcebo edingwa umfana nentombazanyana esakhulayo nasekwesheleni kwethu asesheli ngoba sishela ibele noma isinqe noma ihips
asihambisi ngalokho ekwesheleni kwethu asesheli ngoba sithi oqomayo akaqoma amagama ngoba baningi kini mantombazanyana nabafanyana abasakhulayo abachazwe ukukhuluma kahle komfana nanoma belimala izethembiso ezenziwe ngamagama inhliziyo ingekho. Now okwami okukhulu kakhulu nengifisa ukukhunjulwa ngakho ukuthi ngilo owakhuluma amagama elengisa inhliziyo kulawo magama nowaqomayo wayeqoma kakhulu inhliziyo ukunamagama. Sikule ndawana ke yokuthi kunabafanyana abancane sizibonelo ezinhle kubo abanye abala abazothi Bhuti Mavunda angaze mina ngibe naye ubhuti omdala mina angakaze ngibe naye ubaba kodwa selokhu ngaqala ukuba umngani nawe ku social media kuningi engizicoshela khona kuwena kakhulu lo mcimbi wanamhlanje noma iyaqoma noma ayiqomi intombi ngiyafisa ukuthi kulabo abahlanyiswa kakhulu ile concept yokushare because angiphinde ngikuveze futhi we are shaping social media for a meaningful cause. Asifuna umuntu ongena ku social media ukuzochitha isizungu. Sifuna umuntu ozongena ku social media azosikhulisela abafanyana abancane, asikhulisela amantombazanyana amancane, badiniwe abafana bethu, badiniwe amantombazanyana ethu, amanye akhuliswe abazali ababakhulisa ngabodwana ngoba umzali wagcina ebambelele egameni lika baba kamfana, umfana wabaleka nenhliziyo. Sizothi ke bafana bethu ngesikhathi nikopela baningi abanye athi hey Mavundla kade nganguwina ngaloshuni wakho. Siyafisa ukuthi ngesikhathi uwina ngaloshuni kwaMavundla kodwa ube ungawini ngenhloso yokubulala imizi yobaba. Ungawini ngenhloso yokuthi wena uklebeklebhula bayosala bethunga banenaliti. Asifuni ukuthi uqale lento ngokulala nezingane zabantu uyiphuca ubuntombi bazo uyishiye kanjalo emveni kwalokho uthi ayithatho ubani. Uma ngabe lamagama uzowasebenzisa akube ingenxa yokuthi aphelezela inhliziyo yakho ngokwangempela ngoba sizama ukwakha imizi enobaba nomama nezingane. Sizama ukubalekela imizi yezingane ezikhula ngazodwana. Okukhulu nokungaphezulu kwakho konke siyafisa ukwakha ubuhlobo osebaphela phakathi komuntu omdala nengane. Izingane nabantu abadala bayaxabana ngalobu ubuhlobo engizama ukubakha nokadlaba engizobakha namhlanje. Sifuna ukukuvezela uhlobo lobuhlobo nokuthandana okuzosibuyiselela isizwe endaweni yaso. Njengoba ngimshela uDede ngifuna ukuthandana naye futhi ini uDede. Ngifune nanoma sixabane ini uDede noma sixolelane ini uDede. Kodwa ke phela khona ezinye izinto siyobuye singazenzi phela uDede. Ngoba amanye amaphutho nakala lapho abazali uma sebenza izinto zabantu abadala phambukwane kwezingane abanye bexabane ngisho phambukwazi izingane ihambe nenzondo ezinye zibulala ngamaphutho abazali ezingahlangene nazo kodwa nje because isithatha umthwalo yabantu abadala yayenze yabo. Yaqala leyo nto, yaqala lapho lento Masango, yaqala lapho lento Madlamini. Namhlanje ngizokweneka inhliziyo yami ngifuna ukuthi ke singabakwamavundla nina bakwashezi siyabonga ukuthi nifikile. Ukunyathela nje kukodwa kimi sekwanele. Indlela futhi agqoke ngayo umntakwethu angimbone ngehla nezwe esho nezansi le ugqokise komakoti baseshowa nimshayeleni izandla. Noma ke abanye kade ke belokhu bengikhalima bengibuza ukuthi Mavundla yini le ntombi bengisola kulento ebikade isho umtolo ukuthi yini uyiqonde nje ngqo. Sikhathele u-inbox. Uma kungakungene nje manje ku-inbox wakho ubone lo mfana wathini uphi manje. Yabo lo mfana umbiza nge-X. Ubuyele emuva nje uthi ngiyakhumbula la ngingalali ngenxa yakhe ngihappy. Ngangihappy shame ngangihappy wangihetha la udoti yini na inbox sekutholakele kodwa ukuthi umntolo ubethini kuntombazane kuma inbox. Uma ke lavela nje ithuba ngizosho ukuthi ubethini ku inbox. Ngicela ke ukuthi ngithi ke ngiyayivala la ngiyivala nje ngokusho ukuthi
kwasuke laphi lona wesifazane akagcinanga nje ngokusebenzisa usocial media ngeenhloso zokuthi achithe isizungu kodwa usakhela amantombazane ngiyafisa ukuthi aqhubeka kwenze lokho noma ngabe kuthiwa akangiqomanga noma ngabe kuthiwa ungiqomile kodwa khona into engitshela ukuthi uzongiqoma abathandazayo ngicela bengithandazise zikhona ninyathi lapha baba sengizokhulumisa imodeli hawu baba ufuna usho kanjalo nje wena uthi hawu baba sengizokhulumisa imodeli ngithi hawu baba sengizokhulumisa imodeli hawu baba sengizokhulumisa imodeli hayi ngiqedile mina ngishayela endlandla futhi sibonge kumavundla abantu babheka umavundla eqomiseni umashodula bathi umtolo uzozikhankasela nje uzokhankasela iANC